Nganza Matho ngiyanamukela kumakhosi onke TV. Umkhuluphile ngiyanamukela. Ngicela nisubscribe like and share and follow, especially wena usesemusha. Namhlanje ngizokhuluma nge-spiritual awakening noma nge-ancestral awakening. When I'm saying spiritual awakening khuluma ngokuthi ukuvuka kwemimoya, but when I'm saying ancestral awakening ukuvuka kwey'dlozi. Remember thina nje abantu abambisholo siya abantu bethongo, siyabantu bey'dlozi. Now njengoba uwumuntu usuvukelwa iy'dlozi livuke ngey'khathi ey'hlukene. Kuyenzeka idlozi livuke isikhathi singakafiki, which is the wrong timing of ancestral awakening. Kuyenzeka kwesinye isikhathi kuyenzeka uthi umuntu wena ozi-involve nabantu besimame kakhulu, uzumbathe nabantu besimame abanemimoya efana neyakho. Uthi umuntu uney'dlozi kodwa akakazi, like iy'dlozi ezizosebenza noma abantu abadala bazosebenza. Uthi umbatha nalowo muntu sekuvuka le simo lesi. Okambe uyakwazi ukuthi ube umuntu uthi bese usenza iwasho ngesimo sokuthi ufuna ukugezeka noma ufuna uthando noma ufuna ukuthandeka nje ukuthi la uhamba khona yonke into yakho ilunge. Kuyenzeka uthole iy'mpande uthi uyageza, ufuna umsebenzi, wenze ukuthi uhlambuluke khona uzokwazi ukuthola umsebenzi. Lokho kuyalivusa idlozi ngoba khona iy'thunywa ezayisebenzisa iy'mpande ezimhlophe, khona iy'thunywa ezayisebenzisa iy'washo. Omunye uzobaleka athi uthi ngisenza iwasho ngizothola umsebenzi noma ngizothandeka, ngithandwe yintombi, ngithandwe nabantu, ngithandwe nabaphathi. Kanti lapho sekuvuka idlozi ngoba khona isithunywa esasisebenzisa kakhulu iy'washo sihlanganise kahle nedlozi. Nawo sekuvuka nalabo-ke sewuthinta ney'mpande lapho, lezo mpande zivusa ngisho idlozi ngoba khona amakhehla ayithinta kakhulu iy'mpande ezimhlophe nezimnyama. Uthole sebeyavuka-ke manje. Omunye uthi umuntu ohlushwa izitha, uyabona ukuthi abantu bamhlasela kenze lutho. Uthi umuntu ongakazithinti into zey'dlozi nje behlushwa abantu bese mhlawumbe ayahamba ey'nyangeni ayocela imithi yokuvika. Ngaleso sikhathi wenza lokho idlozi liyavuka ngoba liyakhumbula ukuthi khona into efana nale. Lokho sikubiza nge-ancestral history or ancestral memory, la ikhumbula khona idlozi ukuthi khona into efana nale. So you be careful ukuthi yonke leyo nto leyo isuke iyenzeka kuwena usuke kuvuka idlozi. So basically nje kuse kuyizinto ey'ningi osuke uzenza empilweni yakho, uzama ukuhlanza impilo kanti liyavuka idlozi ngala. So it becomes like so very painful uma kuzovuka idlozi on wrong timing. Uthi liyavuka idlozi kanti bengamele livuke ngesimo sokuthi khona izinto ozama ukuzilungisa empilweni yakho, uthi akahlangani kahle ngoba sonke phela sisuke sizama. But abantu abadala ukuvuka kwabo bayavuka kuwena ngoba khona izinto esuke bezoy'lungisa noma khona into abasuke bezozenza. So now mase bevuka labantu noma labantu abadala bevuka kuwena, baye bavuke ngamaphupho isikhathi esiningi. Sengikhuluma ngomuntu-ke osevuswa yidlozi noma uvukelwa abantu abadala. Baye bavuke ngamaphupho uma bekubona ukuthi umuntu osesemncane osakhula, umuntu ongazi lutho ngendaba yohambo, ngendaba yamadlozi nangayonke lento yakamoya. Baye bakuthathe bakuthumele kumuntu thizeni, umuntu ozokwazi ukuthi akulekelele noma ube umuntu ophuphayo, uzophupha abantu nje mhlawumbe ababelaphi noma bokukhombisa umuntu ofuna uye kuyena. Bayakwazi ukwenza lokho kodwa usuke ungazi lutho, uthi awazi lutho nokuthi kwenzakalani. So baye beku-refer ku-someone, umuntu ozokucebisa, kodwa lowo muntu ozokucebisa usuke kuwumuntu ozofunda kuyena kodwa uzobe ungazi ukuthi uyafunda. Wena usuke uthi uyolungisa lokho ofuna ukulungisa bese uyayeka, uyaqhubeka nempilo ngoba buwazi ukuthi lokho kokuncane ufuna ukulungisa. Kanti cha sekuwuhambo, which I'm calling it i-journey. Uyangizwa ngenze idlozi. So spiritual awakening, ancestral awakening, it's there. Ukuvuka kwey'dlozi liyavuka idlozi ngenze thongo but kubuhlungu uma selivuka ngesikhathi ekungamele livuke ngaso. Ngithi angibeke nje lapho ngenze thongo ukuthi liyavuka idlozi kodwa uma selivuka livuka kabuhlungu. Usungazi ukuthi kufanele wenze njani. Ngizokhipha amanye amavidiyo mayelana nalolu daba lolu ukuze sikwazi ukuthi silandelane kahle. Makusamakhulu.